khona uthe uma sesiqedile ukudinela ukizwe fanele sesilikhuluma iqiniso uma sesiqedile ukudina for the terrible way he addressed this whole thing and his rude manner of approach fanele sesikhulume about isidalo nje semvunulo nokuvunula ukuthi ukuvunula kuza nemithetho yakhona kumele uobserve izinto ezithize yabona nje kunemvunulo ongakwazi ukuyigqoka uma ungasayona intombi nto mase uba khona imvunulo oyigqoka only moyitshitshi kunemvunulo futhi ongasakwazi ukuyigqoka uma usumfazi ushadile uyayizwa lonto kuyaziwa nje in fact uma usubukisisa kahle imvunulo isintu as a whole isintu was not made for equality. It was not made to cater to everybody's needs. It was not made to so everybody can be equal. Isintu was made to address where things should be and how things should be done, whether or not these things sound fair. In fact, isintu was not meant to address fairness and all those things. No, isintu was just meant to tell you ukuthi wena uhamba ugcine la wena uyinhloko yekhaya wena ubaba uzovunula kanje njengomnumzane njengendoda uzovunula ugqoke kanje wena usushadile uzofaka isidwaba bani wena uma usubukisisa even indlela yokudla uma uthola ukuthi kunomcimbi yakutshela isintu ukuthi wena njengoba umuntu wesimama uzohamba uphelele la ngeke ungene esibayeni ngeke usangena esibayeni wena ngoba wena umuntu wesifazane Nkosi yami yayizwa leyo nto ikutshela ukuthi uma sekudliwa futhi mongazi uzobona sekuphakwe uma sekuphakiwe uzobona sekuthiwa nakho okubekelwa abantu besimame nakho okubekelwa ngeke udle namadoda uthanda ungathandi you can be in love with your man and niphuma ndawo niphuma endlini ndawonye lovey-dovey you guys hold hands when you walk mall kodwa mase kufika mase isikhathi ukuthi kuyophaka kwamanje sekuyaseva ukudla uzokhonjwa lapha nabanye abantu besifazane ukhunjuze kuthiwa awuhamba uma nje sesikhuluma iqiniso kade ngibuka nje ukuthi no guys imvunulo is just imvunulo nje oh my gosh kade ngibuka nje ukuthi kunemvunulo engingakwazi ukuyigqoka noma ngayithanda kangakanani ngibuka nje le enesidwaba khona because African culture is almost the same. There's similarity. Kwiswati sikhona nakhona isidwaba kodwa leso sidwaba siqokwa abantu besifazane abashadile nesicholo yonke leyo nto but that's what I'm trying to say ukuthi khona imvunulo means different things. It categorizes where you're supposed to be and but and I think when we're done having the conversation, this whole discourse of knowing how to address certain things and knowing how to use the correct tone in addressing certain things, fanele sesikhulume nje ukuthi kahle mase sibhekisisa nje isintu was not meant for fairness because khona ngisho nezinto la uthola ukuthi owesifazane osenengane ongakaza shada osenengane sekunezinto angasakwazi ukuyigqoka sekunezinto sekuthiwa wena ungeni kwimvunulo nje owena yabona mase sibuka owesilisa osemithisile lo wamithisa ke wazalisile yabona yena uthola ukuthi yena angeke abe ostracized as much. We saw it here on social media where they came here and they spoke so poorly about abantu abanengane but nobody addressed the men. Nobody addressed uma sesikhuluma nje iqiniso. I don't think isintu was created to for fairness and oh my gosh, let everybody have equality and peace and human rights. Isintu nje is rooted in patriarchy. Isintu is rooted in advancing one gender more than the other. But isintu on the other hand, and then sibuke nemvunulo that comes with it. But angazi, but maybe one day when we're strong enough, when the time is right, we'll have that convo. But nje, as far as imvunulo nesintu is concerned, especially imvunulo is concerned, that thing is like a uniform. That thing is like you don't just, it means there are ties, there are connotations, there's understanding, there's it's deep. Sanibonani nganza kwethu. Ngibuya okugcina ngalolu daba. Ongangizwanga nongehlisa umoya Nkosi yami mina kangisangeni lapho. Cingwane mfowethu
Sengikukhulumile okunye kwamanye amavidiyo. Yebo, ubeke kabi kakhulu uma usithatha njengathi nasimigodo nje, uyabona. Kodwa futhi siyakwazi akaze nje waba nesisoka, uyabona. Uyamangaza ukuthi ube negcawu engaka, isisoka nje olimi lakho hayi manzi noparafini, siyakwazi lokho, uyabona. Futhi besikweseka kuzo zonke ezinye izinto owazisho nowazenza. Sekungaba ubuqilika ukuthi sithi-ke manje sekumele sizokwenza isisoka ngenkani. Mina angeke ngikwazi, uyabona. Ukwenza isisoka ngenkani ngakufunda nto isisoka asikho lana. Kwesinye isikhathi inkulumo yakhe izingezwakali ngenxa ukuthi akabekile ngesisoka. Nami ngafunda kuwe emaphutheni akho, ngaqala ngezwakala kahle, ngifunda emaphutheni akho ukuthi hayi kwesinye isikhathi ngifika ngolaka bengabe besangizwa abantu amapointi bezwe lelokhunjana lena ukuthi isisoka sikho, yabo. Ngafunda ngashintsha, uyabo. Siyafunda nakubantu engathi abezi kahle, sifunda ukuthi hayi angiyeke le ndlela ngithathe lena isebenze. Sicela ukuthi izinto zakwaZulu, amagugu akwaZulu, nithola ama-show, kube nama-podcast afundisayo. Ngelilanga engabona isilo ngasho kwathiwa hayi umuntu wesifazane anangisomuntu wesifazane, mina ngiyingwiji khwebu nako konke. Kodwa manje abantu abazi phela ngimuhle, ngathi ngigeza ngebisi ngisule ngeshizi, ngisho ngiyiMelrose, uyangibona nje. Kwathiwa kasho kanjalo esilweni uyabo. So manje kube neyizinto, ama-podcast, kube kuma-radio station, into eyifundiswayo ukuthi umuntu wesimame akasho kanjeni, akabingeleli kanjeni isilo, akugqokwa imvunulo ayigqokwa laba abayidayisayo, kube nohlelo oluthile, uyabo. Noma oseyithengile kwaze ukuthi kuphi la ngayigqoka ikhona, ngoba imvunulo inhle phela, yabo. Kungasuke kusuka impi, kusuka impi yokuthi hey bana abaspecial siya afforda size kugqokwa kuphi, akonakali kakhulu. Fundisani ke ngemvunulo ngoba ziningi izinto ezesinto ongafundiswa ngawo, amanzi awachitha umili waphose, wakhe ishoze ekhaya izulu lingene njalo, manzi njena ubeka phansi indishi, umugeza ngendishi isikigi sihlangene namanzi, usibeka phansi ususifuqa, hayi ukuthi uvela ukuthi uhlungu, udala izulu ekhaya ishozi, uyabona. Awaphuza amanzi umile, kumele ukhothame, niyeke izitayela. Lezo zinto lezo kumele zifundiswe, abantu babe nolwazi. Sengiqedile ke cingwane. Bantu abebeshada basusa umsindo angawo phela kaze shade thina siqabulane ngemvunulo, sesiyangena nje ngoba phela siseflegeni. Nganza kwethu weyitabani umhlaba wonke sinamafulege, nakho ngigqokile, nakho mina ngishaya ngezikhwama zami zefulege, ngoba nguyo lento ngiyayithanda, ngizwa ngaphakathi, ngizemukela ukuthi ngoba ngidaliwe nginje ngizoyiphila lento 24/7 ezikhwameni zami, ezimpahleni zami, ngiyiphila 24/7, angiyishendezi. Ngoba ngisazoganwa ngiphinde ngizozakhela imvunulo yami yefulege mina, uyabo. Ngizakhela ibheshu lami lefulege, ngibone nje yongithinta mina, uyabo. Ngizakhela into zami zefulege. Sinamafulege ethu ngokwehlukahlukana, khona okwama-lesbian so iflege, lwamageyi, elama-transparent, sinamafulege ethu. Ake sihlale zinze emaflegeni ngoba lempi lena kunezitabane ezinenkampani eziqasha wonke umuntu, sezoqala ke manje idilize balamba abantu. Lempi izoba nkulu, ibe uchungechunge, asiyivale ngane zakwethu, ngiyayicela, ngicela siyivale. Bayasho bayaviva nabangani bami abaclosed ngempela kimi,
Cha bangani bami ngeke ngesaba ukuthi niziqhuma amaquququ niku LGBTIA+ community niku alphabet gang. Ngeke na ngihlonipha imali yenu kanza kwethu. Asidala ukuthula. Asingezi ngoshunu wenkani face ushunu wenkani. UZulu akahlehle. UZulu khona kuyomele bekhetha abazelita abani. Mele bakhethe ukuthi bahamba nezingane zabo noma bahamba noZulu. UZulu akahlehli uZulu. Bazophela abantu. Bazophela abantu ngane zakwethu. Lento ilula. Nine benishada besingekho lapha nishada nacabuzana niya afford impela. Hawu hey lona begqoko kwesiZulu. Hawu bese imbubu impela cishe ngakhothama ngathi indaba eside. Ngathi awisilo ngathi udloko lombana. Yebo. Ube right efanele kangani yakwethu niwena oyocima nalomlilo. Yenza nje ivideo nje mnandi. Kanza kwethu lalani phekwami. Bengingazi mina, bengingazi ngiyibonela imvunulo emakethe ngayithenga ngiyibonela imvunulo kwaMayimayi ngabona ukuthi ngiya-afforda noma ngiyi-ode kuphi. Lalani phekwami ngane zakwethu ngiyaxolisa sophinde kwenzeke nguZulu. Yebo uZulu kodwa utabile. Utabile phela wena. Yebo uyisebenzise utabile. Asingalibalekele iqiniso ngane zakwethu. Sitabile nje. Asisebenze okwefulekeke ngoba sebeyas-understanda ukuthi khona abantu abazaliwe sifuna nempesheni. Abantu abancukumbili siye nama ilokhunjana ethu akwadokotela amafayile ethu esenzelwe impesheni abantu abancukumbili. Sicela impesheni ngane zakwethu ukukhubazeka lokho ningayibulali ingane emeyizala. uNkulunkulu uyazi ngendalo yakhe uyofika nitshele msana ukusixina nina. Usiyofike umuntu ngamunye uyoma phambi kaNkulunkulu sicela impesheni uhulumeni umuntu eze nemininingwane yakhe. Uyabona ngane zakwethu. So lenja engifonelayo Nkosi yami ngibhizi kabi mina. Hawu umngani wami. Cha uzoma kancane nje uzoma kancane ngoba ngibhizi la i-addressa ibalulekile kakhulu la izoma umngani wami uzoma. Cha ngiyaqhubeka ke umngani ubengifonela la. So ngane zakwethu nje akukuningi. Ngizothi labe bebeshada beze bethi lalani phekwethu ngane zakwethu besingazi sicela nisifundise ngezinto zesintu nisifundise ungasaphindi kwenzeke lokhu. Sibe right emhlabeni ngane zakwethu sibe right sofa sishiya ingane zethu sishiya abafazi bethu sishiye yonke ubumnandi bomhla sishiya utshwala ngeke ngane zakwethu lempi lena khona bangeke bayinqobe. Ngenzeka inqotshwe uZulu kodwa mningi kuneyitabani. Obethi nje usayoyithenga imvunulo ngiyawuyala lo moya itabani zonke kusho mina uNkulunkulu weyitabani. Isilo seyitabani zonke ingaphesha kwelwandle ezashona eyiphilayo eyinemali engenamali ecashile ama-after 9 kusho mina uNkulunkulu wenu. Ngithi ake sidala ukuthula ngalento. Ngeke iphethe kahle. Kuyofana nabantu abangenze lutho. Sengibuka ngifa ngishiya igolo emhlabeni ngenxa yamadoda aqabulene phansi kwemvunulo ngane zakwethu. Hawe babo. Ngife ke ngishila igolo mina ngishiya igolo limnandi kangaka. Maye ngane zakwethu ayibe ncane. Usiyaxolisa ngesiphinde sisebenzisa imvunulo kanjena sizozenza kokweflege lethu. Finish. Hawu ngane zakwethu ngiyacela. Ngiyazi ukuthi angilutho kodwa ngiyayicelela nje ayibe ncane. Ngiyacela ayibe ncane. Ni uZulu khulumani kahle, fundisani ngemvunulo, ayibe ncane umoya awehle South Africa ngiyacela. Anginawo amaningi. Yilokho nje. Ayibe ncane bantu beflege alphabet gang ayibe ncane Zulu please. Bye.
Hello Mzansi, welcome to Nkosasa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Lona ngiswazi kanye naqeje imbizwane. They are speaking about imvunulo, they are speaking about ukubaluleka kwemvunulo nokubaluleka kwamasiko. They are saying ukuthi uma sesicedzile kwata or uma ma-members e-LGBTQ saqedzile kwata about award ungizwe mchunu said kufanele balikhulume liqiniso or iqiniso yinto lekumele bafidwe yona ngenkani because sinto sibaluleke kabi, imvunulo ibaluleke kabi. Ngiko inetigaba netigaba kokuthi lo nje uyayigcoka lena, lona akasayigcoki lena, indoda egcoka lena, mfati lena, litshitshi lena, because imvunulo it's very important. Awumane uyigcoke nje. Nazwane nayo ivumelana naloko, uyasho ukuthi uyasathi asinto, uyawadi masiko. Yes, uyathi ukuthi ungizwe mchunu akayibekanga kahle inkulumo yakhe, benganasisoka, akayibekanga ngendlela le right, ukhulume kabi magama la ngasimnanzi, kepha ulikhulumile iqiniso and kufanele sililandzele iqiniso, nemithetho kufanele siwulandzele, amasiko kufanele siwalandzele. Kugqokwa kwemvunulo kufanele sathi ukuthi lona ugqoka imvunulo lenjani, lona igqoka imvunulo lenjani. Yes, bangabe bamadoda, but the fact that sebadidabane, it means ukuthi kufanele ukuthi bayihloniphe imvunulo. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.